Kanti ke umkhankaso we-event kaZola 7 usaloku uqhubekile i-event ngomhlaka 2 April kuyo lenyanga esiya kuyona. Kinibingelele nginamukele bakwethu ehlelweni lethu lezindaba e-SP Media TV. Moqala ungena kuhlelo lethu sicela ukuthi ulike uphinde usubscribe ungalenzi phela iphutha lokukhohlwa ukushare ilink yethu ukuze sindlondlobale njalo. Bakwethu la ngithe indaba esiziphethe namhlanje siphethe indaba zikaBonginkosi Zola 7 Dlamini. Uthi ke uZola 7 bakwethu kwi-page lakhe ku-Facebook uthi Guluva Nation masihlangane eMpumalanga ngomhlaka 2 April at the base place eCarolina. Bakwethu uthi uZola 7 ucela ukuthi siphelele siphume ngobuningi bethu. Bakwethu uthi let's take you back with all Kwaito hits and legends you grew up listen to #namanje. Kanti bakwethu abaculi abazobe bekhona sizobe sithola uKhuzani siphinde sithole uMapaputsi kanti noSibuma lo uzobe khona, iBig Naz bakwethu izobe khona laphayana, kanti noMzambia uzobe khona kanye noNestam uzobe phakathi kwabo. Bakwethu sithole noMduma Silela uzobe ekhona naye. Kanti bakwethu baningi abaculi abazobe bekhona. Bathi amathikithi ayatholakala bakwethu nase-computer ticket nase-Shoprite akhona bakwethu. Kanti egate-ini ungena bathi general 200 kanti ama-VIP awu 500 kanti ke wona ama-VVIP awu 2000 bakwethu. Bathi bayacela ukuthi niphume ngobuningi benu ngomhlaka 2 April kanti ama-gate bathi avula ngo-12 PM until late. Bathi kongapheli kuyahlola bakwethu. Mina sengiphuma kanje ngicela ukuthi ningibambe evidweni elandelayo ngokuzayo.